Alibonge igama lenkosi. Lithi njalo wayevuka uMoses ahambe ayolusa kodwa langa limbe. Lithi ngale nkathi elusile uMoses lithi wabona isihlahla sivutha. Uma ebona isihlahla sivutha uMoses hayi ukuthi mhlawumbe futhi wayeqala ukubona nomlilo kodwa into eyadala qaphela kwaba ukuthi lo mlilo lo awulothi. Alibonge igama lenkosi. Ulobu uvuthile lithi iBhayibheli uMoses waqala wapay attention. Alibonge igama lenkosi. Amehlo akhe aseyafocusa kulesi sihlahla esivuthayo. Uma efocusa kulesi sihlahla kuphuma izwi esihlahleni lithi lalela Moses khubula imbadada ngoba indawo omi kuyo ingcwele. Ngibheka ukuthi uNkulunkulu kunezinto engeke ayikhulume kuMoses ngoba wayebona ukuthi akekho ngcwele. Wayekhumbula phela ukuthi uphume kanjani, uphume ebaleka kuze afike kuleli izwa kulo waphume ebaleka. Usethi lalela Moses khubula imbadada indawo omi kuyo ingcwele. Usethi lalela weMoses ngizwe ukukhala kwabantwana bakaIsrayeli bayakhala ngifisa uyongikhiphela bona eGibhithe. uMoses uyayibheka ubheka imessage ephuma esihlahleni uthi bekubani mina Nkosi ngoba nginamalimi ukwazi ukuthi ungathuma mina. Uthi lalela ukhona umfowenu uAaron. Alibonge igama lenkosi. Uthi wena ngizokutshela umbono uAaron uzointerpreta. Alibonge igama lenkosi ngoba lezinto ziyaphambana. Osuke nikezwe induku ephethe umbono bese kuvusa umfowenu ukuthi aka-interprete akaphethe umbono kodwa uya-interprete. Alibonge igama lenkosi. Lithi iBhayibheli ngale nkathi beqala esebathuma lithi uyayibuka inhliziyo kaMoses uNkulunkulu usethi hayi ngizoyenza inhliziyo kaFaro ibebukhuni. Alibonge igama lenkosi ngoba wavele wambona ngathi uzokhukhumala. Alibonge igama lenkosi. Lithi iBhayibheli uyambuza uNkulunkulu uthi Moses uphetheni esandleni. Uthi ngiphethe induku. Uthi beke phansi. Uyibeka phansi iphenduka inyoka. Uthi thatha uphinde uyayithatha. Alibonge igama lenkosi. Ingoba uNkulunkulu wayazi ukuthi baphethe inyoka nezalusi kaFaro kodwa ezabe inyoka ayinawo amandla. Asinawo amandla. Alibonge igama lenkosi. Hallelujah. Uma seqhubeka esebakhiphile abantwana bakaIsrayeli sazikhona indlela esayingamulela ababengahamba ngazo kodwa kunezinto okufanele bayifunde endleleni. uNkulunkulu wavele wathi abayojika edrobheni bebe beya laphesheya kwaEsha. Alibonge igama lenkosi. Wathi hayi nina nizohamba niyojika edrobheni. Alibonge igama lenkosi. Ziyavuka izimpi endleleni la ngiyithanda khona uma sekufanele bawela ulwandle lithi uNkulunkulu wayengayekile ukuyilunguza impi. Hayi basalwana empini babekuyo noma babebona ngathi bayanqothwa kodwa umnikazi wempi wayelobe balunguzile. Alibonge igama lenkosi. Elobe ilunguzile lithi emini wayebomthunzi wokuphumula. Alibonge igama lenkosi. Ebosuka bawukhanya ayengasho ukuthi ngeke bamlandele abantwana bakaFaro kodwa wayethi hayi mina ngiyilunguzile. Alibonge igama lenkosi. Yingakho phela babeqala becomplaina sebebona ukuthi sebeseduze ney'nqola bathi lalela Moses ukhohlwe usiyeka ukuthi sifele hlanda. Bonke igama lenkosi. Thina besidla sisuthe eGibhithe uyabuyela uMoses uNkulunkulu uthi lalela batshela ukuthi abaqina bami isibindi athi yoshi athi nenkweli yalo athi kusolwa athi labeGibhithe niwabonayo athi nizophinde niwabona. Alibonge igama lenkosi. Bese bona ukuthi sebeyanqoba abantwana bakaIsrayeli bayahamba bayabona ukuthi hayi sila bafike ezweni lesithembiso. Usethi lalela-ke Moses tshela uAaron ukuthi abahlukanise amakhosana ngokwezindlu zawo. Alibonge igama lenkosi. Bawahlukanise bathe bewahlukanisa bacomplaina la sifunda khona abantwana bakaIsrayeli bathi lalela Moses thina bekungcono sihlele eGibhithe kwalemana yalesi sikwilulana kodwa la ngiyithanda khona ithi ngenxa yobude bendlela bezwa kwasikwa singenayo ivelu ngenxa yokuthi indlela yayinde. Hayi ukuthi imana yayinde
ingekho yayikhona kodwa ubude bendlela kwadala ukuthi sikwabasizwe silula. Baqala bahleba bame emakhoneni bathi hayi kwakungcono lemvuselelo ukuba imiswanga uphahla kungcono ukuba imiswa womunye. Baqala bakhuluma ngomprofeti obekwe phambi kwabo. Hayi bonke inkosi bahleba bathi hayi thina besingamise ngconywana kunalela and besingathola noxhaso olungcono ukube akuyelwe imisile. Bakhuluma ngomuntu kaNkulunkulu izwe likhulume naye elingakhulumanga nabo. Alibambe igama lenkosi lithi ngale nkathi beqala bekhuluma ngoMoses. uMoses ngiyacabanga ukuthi akabazwanga kodwa bazwe uNkulunkulu wathukuthela ezulwini. Methukuthela uNkulunkulu lithi wehlisa inyoka. Alibambe igama lenkosi inyoka ezadla ibandla kaNkulunkulu ngoba behlebe ngomgcontho beke phambi kwabo. Bafendleleni mabefa bagijima kuyena umgcontho bayothi nakho sifa yena lo mgcontho bebemhleba. Uphinda uNkulunkulu uthi hayi uNkulunkulu awukwazi ukungithela ngehlazo wena uthandolanda labantu kwabaqeda endleleni singakafiki ihlazo kusobelakho. Haleluya, haleluya. Usethi uNkulunkulu lalela Moses mina ngeke ngize ngiyicede inyoka. Haleluya, ngoba labantu kunento efanele bayifunde kodwa wena akha inyoka yethusi. Haleluya, wena akha inyoka yethusi. Angithi vele usaqasukile uNkulunkulu ngoba uthe uMoses eyolanda imithetho basala bakhumula amacici agolide bazenzela udagoni wabo. Alibambe igama lenkosi abuya bethandaza lithi iBhayibheli ngale nkathenda entebeni ufica bayajikeleza leli thole lithi imithetho ayeyiphethe wayilahla phansi yaphakazeka ngoba basebemlahlile. Jesus. Lithi iBhayibheli kwabona uqobo ngenxa yokuthi noma imithetho ilahlwe phansi kodwa inkazimulo uMoses engasuswanga. Bathi babehluleka ngisho ukumbheka ebunzini ngoba inkazimulo eyikuye noma imithetho seyilahlwe phansi. Haleluya. Uthi lalela Moses akha inyoka yethusi. Sikhuluma ngesivumelwano esidala. Inyoka yethusi irepresent ukuthi kukhona. Haleluya. Ndoda eyayirepresentwa eyayizoleka ensimini yaseGolgotha kodwa wabuka uNkulunkulu ukuthi hayi kwale ndoda ngeke ithathe nothisi eke baqalele ngale nyoka yethusi ngiyibeke entabeni bese mina ngigegela inyoka. Uma usuyabatshela Moses ukuthi lalela sizobadla inyoka kodwa zinabantu. Alibambe igama lenkosi. Azinawo amandla uzothi mawudliwe nenyoka bese bakhona inyoka. Alibambe igama lenkosi. Ozoyipheka ithi noma ikuluma le ungayinaki bese ubheka inyoka yethusi. Akubonke ababheka phezulu akubuso babo bakhala athi abazange bajambe lapha. Jesus. Oh hallelujah. Sihlele emabandleni sikhala futhi ziyasila. Alibambe igama lenkosi kodwa noma zisida zinjengomaskito osukundiza ebusuku ukhuma uyeka ukulala uvele uphebeze ngesandla ungasawuqala zandla nokuthi lo maskito ukhonke ngaphi bese uyaqhubeka uyalala. Kanjalo noma inyoka sezivuka ekhaya lakho awuyinake azokusebelela kahle nokuba memvosi wanyathela azasiwanake ngoba uNkulunkulu wethu uyapholisa manje. Haleluya, haleluya. Lalela ngayiceda inyoka ngayiceda inyoka ndomusha ngayiceda inyoka ezinsizwa eceda abantu abadala. Wena sindiswa wena. Haleluya. Abantu bazabakubona wenze njani uhambisa wena. Alibambe igama lenkosi amasaba ngeke aphele
yethusi. Alibambe igama lenkosi. Ozoyibheka. Haleluya. Ozoyibheka phela fanele ibe khona le nyoka. Haleluya. Athi ngemvimbo yakhe athi thina siphilisiwe. Athi nana nanikade nikude noKristu. Athi ngenxa yakhe lenziwa naseduza. Alibambe igama lenkosi. Amen. Oh haleluya. Amen. Oh haleluya. Amen. Nansi nyoka yethusi. Ewelipitashi. Nansi nyoka yethusi. Iphumele mina nawe. Alibambe igama lenkosi. Amen. Phumele mina nawe nyoka. Lalela yabona le nyoka ezikhuluma zizoshiya ingozi. Uma ngabe kusala ingozi yizo lezi phela kwisambulo. Amadoda kodwa ideke ingelosi. Lapha kwisambulo sibuze kumnikazi wethu sithi wabani lapha futhi winabo abavela sonokhandlela abasathile iy'ngubo zabegazilewu. Iyodideka ingelosi. Inkinga amanxeba sobe sinawo. Ngimthanda khona uJesu lithi iBhayibheli ngalekathi eseyenza mina seGolgotha lithi wayembiwa wayengashawa ngemvubu kodwa wayibhaqa ngekanvasi eyayivula amanxeba namanxeba lawo akhe ayaxhasa igazi namanzi wena vuma uqashe enxebeni. Oh haleluya. Amen. Vuma ungene enxebeni. Alibambe igama lenkosi. Amen. Ngoba ungavuma uqashe enxebeni hayi sizokudla inyoka. Sizokuzwa akasala uphahla nesonto lakhe. Hayi akasala nesonto lakhe. Engathi ukholelwa yena sikhonza kanzima kulesi sikhathi. Engathi ukholelwa abafundisi. Kanti ayinabona loyo. Uyikholelwa yena. Ukathi mamlovu wena ngeke inkonzo iqhubeke. Alibambe igama lenkosi. uNkulunkulu wayazi ukuthi ngoba khona ibandla noma ungahamba ulishiye kodwa wabuya limine ngoba lapho la unawusima kanti. Bonke ababheka phezulu kusoba babakha ozamfuna sizothandisa. Thank you Jesus. Oh, hallelujah. Masizothandaza i-altara lakho ulakashatalabasa ulababakosa noma khona amanye ama-altar abaseGibhithe babe ne-altara la abakwa-Israyeli abantwana babe ne-altara la. Iy'nyoka zazimele i-altare elithize kodwa uNkulunkulu wathi kulungile njengoba leli altara leli liney'nyoka ezidla abakhethiwe wabe sethi angizowasusa iy'nyoka zabo ngizoziyeka zibe khona azoba khona lama-altara sokhonze khona kodwa lesi sekuyisikhathi sokubonakalisa ukuthi alethu i-altara alifani nelabo. Jesus. Azoba khona lama-altara kodwa sekuyisikhathi sokubonakalisa kwelethu i-altara. Hallelujah. Uthi uNkulunkulu kuMose, lalela Mose, yakha inyoka yobhedu
nyoka. Uma bethe babheka kule nyoka, number 2, bakhona befela eduze kwenyoka ngoba babengawubamba umyalelo bathi bhekani kuyo. Kanti le nyoka ishobani? Ithi kumqalisi amgqibelelisi ngokholo lwethu. Kanti bhekani kuye. Badlali kaJehova, let's fix our eyes to Jesus. Let's fix our eyes. Sekuyisikhathi soba sikhohlwe esibhekana namuntu osiphakamisa amehlo ethu. Phakamisa isandla sakho, ndiyathandaza. Lababakhoshana baba. Sekuyisikhathi soba amehlo ethu abheke kuye. Ngiyavuma siyasidla, ngiyavuma siyasilimaza, kodwa let's fix our eyes. Khona sesibaqedile, khona bahamba benamanxeba, khona bahamba bekhala inyembezi, bahundethi balimele. But tonight there is a solution. Sine-altar elimisiwe. Phakamisa isandla sakho, phakamisa isandla sakho. Ulabababakhoshele bebosaya.